kanjani utshone kanjani uthi zanini lonke Jesu asifanelwanga izinto ebezenza imizwa ebesiqeleza asibuzwanga ngaye sizothi ukhona uJesu Jesus angabe wena uyasiphendula kangani into yayikhipha ibehlengo sakho into yayikhipha ibehlengo sakho ngoba nawe yakhe incwadi iyovulwa ngisho abasindisiwe eyabo incwadi izovulwa mabengayenzi intanto ziyovulwa incwadi namhlanje sosho njalo egabe lisho njalo izwi lenkosi lithi ziyovulwa zonke incwadi ziyovulwa munye okwazi ukulamulela umuntu beqabele noNkulunkulu usithi iBhayibheli haleluya dube